iziphi ezinye izinto eziwukudla engathi mawukuthi ngiyazidla sengilekelele la ekuthenini ngingayitholi nginenkinga? Into ebalekile Bhuntokwazo ukuthi sidle izinto ezikwazi ukuthi zisisendlini kahle. So ukuphuza amanzi kakhulu, ukudla okunama fruits, ukudla ama-fruits kakhulu, ukudla ama-veggie, kahle kahle ukuzama ukugwema ukuthi usongelane. Ukudla okune-fiber kakhulu, ama-oats, i-brown rice. So izona zonke lezi zinto esingazenza ukuthi sizame ukugwema, kodwa ke noma sengikubekile lokho akuqondile Bhuntokwazo ukuthi mase sikwenza konke lokho ukuthi angeke siyithole i-appendix ngoba ngichazela ukuthi ziningi izinto ezingayibanga, kodwa kwindlela or noma into ejwayele ukuthi ibange kakhulu siyazi ukuthi ikona lokho kuhambiselana nokusongana. So esikhathini esiningi sijwayele ukuthi sibone kubantu besilisa nabo abantu besimame bayayithola ukuthi bayaba nayo i-appendix evuvukele, kodwa esikhathini esiningi nje ivela ebantwini besilisa eminyakeni wabantu abana 10 kuya up to 30 years. Iyona period la ejwayele ukuthi ubonakale khona ukuvuvukela kwa-appendix. Akuqondile futhi ukuthi angeke yenzeke kwabancane kunaloko or kwabadala after kuna 30 years. So isona sikhathi esijwayele ukuthi siyibone oyona minyaka esijwayele ukuthi siyibone iguli sifika esibhedlela kuthina le between 10 to 30 years. Ekuyigwemeni nje wangichazile nje indlela yokuthi si-avoid lokudla okusheshayo lokho sikuthola kalula ngoba fast foods iwona unfortunately abangakona ukuthi singayi kahle endlini encane sisongelane nekuhambeni kwesikhathi. So mozama ukuthi sigweme naloko kudla njengoba ngisho ukuthi kuyawanciphisa amathuba ukuthi sigcine sesiba nalenkinga yokuvuvukala kwayi-appendix.